gives me enormous pleasure and great honor to tell you that the premier candidate for this party, the Democratic Alliance, in this election, in this great province of Kwazulu Natal, someone who will restore our glory, is Pappas. Pappas kumanje uyimeya yomasipala wasemngeni kanti useholelo masipala kusukela ngo-2021 khathi iDA iwuhlwitha ku-ANC. Usamukele isinqumo sokuqokelwa kulesi sikhundla. Lapha esifundazweni sethu abantu sebeka bashintsha ivoti labo. Kodwa impilo zethu zisesimweni esibi kakhulu nakuqala. Manje sekuyisikhathi sokuba siqine isibindi sokuthi sishintshe ivoti sinika abanye amandla kuhulumeni. Pappas noneminyaka engama-32 wemukelwe ngezandla ezifudumele ngamanye amalungu eqembu kanti usezenzele ugazi kubalandeli beDA ngendlela asebenza ngayo kumasipala wasemngeni. Pappas is a young, vibrant, energetic mayor of Umngeni. We have a young, dynamic person who has already shown quality leadership where he governs. Njengoba selisemume nje ukhetho likazwelonke lwango-2024, amaqembu ezombusazwe amatasa azama ukubheka ukuthi obani angabasebenzisa ukuziwolela amavoti.